A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Qul naru jahannam harra. Batshele ukuthi umlilo wesihoko uyakhuluma. Ngendlela umlilo wesihoko uvutha ngakhona, uvuthelwa ngakhona, uzwa ngathi uyakhuluma umlilo wesihoko. Lalela ngokutshela. Ngelinye ilanga isihoko sacomplaina kumdali waso, sacomplaina kuAllah ukuthi oh Allah, indlela mina engishisa ngayo amalangabi ami adlana odwa. Ngendlela mina engishisa ngayo, kanti labantu laba ekumele bazongena la kimi, okumele bezwe lesijeziso sakho, beza nini? Isihoko sibuza umdala. Allah wathi relax, bayeza. Relax, be patient, bekezela, bayeza lawo bantu labo. Kodwa njengoba wena usho ukuthi indlela oshisa ngayo amalangabi akho adlana odwa, ngizokunika isikhathi sokuthi uzophefumula kabili ngonyaka. Uzophefumula kabili ngonyaka. Isikhathi sokuqala ozophefumula ngaso isama, ihlobo. Njengoba uzwa ehlobo kushisa kanje, azathi amaXhosa ilanga ligqatha ubhobho elikhupha inhlanzi emanzini, athi amaZulu likhipha umkhovetsheni, isihoko sisuke siphefumula. It's a reminder kuwe ukuthi isihoko sikhona ngempela. Isikhathi sesibili ozophefumula ngaso yini? Ubusika. Njengoba uzwa ebusika kubanda kanje, njengoba uzwa ebusika kubanda kanje, isihoko sisuke siphefumula. It's a reminder, isikhumbuzo kuwe ukuthi isihoko sikhona ngempela. Uyangikholelwa, awungikholelwa, kodwa ungizwile ungetshe. Usolwazi, unjingalwazi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam akawakhuluma amanga. Ngikutshela into asitshela yona ngesihoko. Ukuthi wena uyakholelwa noma ukholelwa. Mawungakholelwa linda. Siyeza isikhathi lapho lento le wena ongakholelwa kuyo uzoyibona wena ngamehlo. Ngiyabonga.